Kubatshaza isibindi nesihluku kowesifazane odlwengule ingane yomfana eneminyaka ewu-13. Angiqale ngikubingelele ngokwamukela le channel eMaSweet Mana Production. Mangabe uyaqala ukufika, cela ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe kwale video, ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba engeze ngalo njengamanje luthi ugcine ebanjiwe owesifazane oneminyaka ewu-24 ngecala lokudlwengula ingane yomfana eneminyaka ewu-13, kanti kubanjwa nje ngoLwesihlanu lesiphuma kilo namhlanje ubekade evela enkantolo emva kokuba amaphoyisa acela ukuba icala ke lihlehliswe khona ezokwazi ukwenza ke i-profiling aphinde akwazi nokwenza uphenyo olubanzi. Ukhulumela amaphoyisa uColonel Malisela Lidwaba wasendaweni iMusina Policing Area uthi ke lo mfana wadlwengula ntambama ngabo-3 isikhathi kanjena emva kwesonto noma ke emkhukhwini wesonto ngoLwesihlanu. Echaza ngamagama akhe uthi ke kumfanyana kwakuyihambela nje ntambama ilanga selishonile kusidlulela ngasemkhukhwini wasesontweni, kwase kube seqhamuka ke owesifazane lo oneminyaka ke ewu-24 evela ke ngakhona kuwo ke lo mkhukhu wasesontweni. Uyabeke useyamemeza ke wemfana ke usondele lapha, ingane ke ibona kumuntu omdala ememeza, yabeke nayo isisondela, ibeke isima isifika ke isisondela ke wabekesela lapha phansi ke lo mama mfica nje uselele phansi useqimbile ubheke phezulu. Emva kwalapho ke ubeke seyithinda noma ke seyibamba ezindaweni ezingalungile, wabeke eseyidlwengula khona lapho emkhukhwini ongemumva nesondo. Omunye ke wabahlali kulomkhukhu noma ke kule shelter ubeke seyibonela ke ngokwakhe konke lokhu kwenzeka, wabeke sebikela amaphoyisa, kwabeke sekuvulwa icala. Emva kwalokho ke wabeke sebanjwa lo wesifazane ngawo loLwesihlanu. Izimanga ke ezilokhu zenzeka kuqala iviki ngisho liyophela, izolo nje besikade sibabaza yabesilisa bo-15 abebekade bedlwengula owesifazane oyedwa ubekade ke ephuze amponjwana kuthangana besibabaze abanye abekade ke bebulalana ngenxa yezinkinga zothando. Namhlanje sibabaza nangu owesifazane oswedlwengula ke manje ingane yomfana eneminyaka ewu-13. Nayo ke le ntombazane ayikhulile kakhulu, intombazanyana nje eneminyaka ewu-24, kodwa awubheke ke isenzo esifana nalesi, ingane nje useyi-traumatize impilo yakhe yonke. Kodwa ke amaphoyisa selithathile udaba manje sesezandleni zawo. Sifisa ukwazi ukuthi ke emva kophenyo kanye ke ne-DNA profiling azobuye ethini ama-results nokuthi ke ubulungiswa buzokwenziwa na ngalokhu okwehlelela ingane. Ngenza kwethu ngicela ukuthi sihlangane ama-comments ungitshela ukuthi wena ucabangani, phinde sihlangana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.